Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngosuku asipha lona, siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ofana naye futhi. Ngiyabonga kakhulu noma ngingakafinyeleli ngibonile ama-messages amaningi. Phela ngixakekile senibaningi ukuthi abantu abafaka abantu. Ngiyabonga, nenza kahle kakhulu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu aninikeze njengokudinga kwenu. Ngiyacela ukuthi sigoqe sikhuleke siqale inkonzo yethu esiqhubeka nayo yaphakathi ney'nsuku. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho, siza kuwe nangawo lo mzuzu sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela kube phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele ukuba silalele sizwe lokhu umoya akukhulumayo ebandleni. Nanti ibandla lakho Nkosi elinabantu abangaphezu kwa-7,000. Ngilinikela kuwena, ngiyacela usebenze Nkosi, silungele ukuhlwithwa. Kungabi bikho ozosala ngenxa yokuthi ephazanyiswa ukungazi. Kungabi bikho ozozilandulela ngoba iqiniso liyakhulunywa ekhaya lezwi, izwi lakho liyiqiniso. Ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila. Ushilo Nkosi Jesu kuJohane 14:6 wathi akekho ozoya kubaba ngaphandle kwakho. Siyacela-ke Nkosi namanje uqhubeke wambule iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu. Ngiyacela ukuthi sivule amabhayibheli siye ezwini lethu eliwumgogodla kukaJohane chapter 17 verse 20 no-21. Kufundeka-ke kanje: angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngiyafisa ukuthi sidlule kulo lelazwi elikwabaseThesalonika besibili verse 5:6 kuya ku-8, la kukhulunywa khona ngokungenamthetho umpheki uKristu. Khumbula phela isihloko esigijima naso kulezi iy'nsuku sithi ubani ovimbe ukwembulwa kongenamthetho? Ubani ovimbe ukwembulwa kongenamthetho? Ngakho-ke masivuleke abaseThesalonika besibili chapter 2 siqala ufunda ku-verse 5. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Kusho njalo umpostoli Phawuli. Verse 6, senikwazi okumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Verse number 7, ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Verse number 8, lapho-ke uzokwambulwa lo ongenamthetho yakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Siqhubeka-ke nombuzo othi ngubani phakathi kukahulumeni esesakhuluma ngaye, phakathi kamoya oyingcwele esesikhulumile ngaye, phakathi nebandla kuthathu nje kodwa kulokho ku-3: uhulumeni, umoya oyingcwele, ibandla. Sisabheka-ke amavesi athinta ibandla kuze sizwe ukuthi ubani ngempela lo na. Sidineke izolo sikwabaseKorinte besibili, saqala-ke ku-verse 14. Bekufanele-ke siqhubeke izolo no-verse 17. Kodwa ngizoqala ku-14 ngoba imnandi uxhuma khona. Kukhulunywa ngebandla la. Verse 14, chapter 2, 2 Corinthians. Abesibili abaseKorinte esahluko sesibili, siqala ukufunda u-verse 14, sijahe ku-verse 17. Kufundeka-ke kanje: kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Sichazile lelo vesi kakhulu.
ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Verse number 16, kulabo siyiphunga lokufa kube ngukufa, kodwa kulabo siyiphunga lokuphila kube ngukuphila. Kubani ongangalokho na? Verse number 17, ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Lijulile leli verse ngendlela emangalisayo. So-ke thina esiyiphunga elimnandi likaJesu kuNkulunkulu, asibona abonakalisa izwi. Khumbula izwi lingulizwi, ulizwi uJesu uqobo lwakhe. Asikwazi ukonakalisa izwi. Akufanele nje kube khona umuntu olonakalisa izwi. Angalona izwi ngomlomo noma ngenkambo, icala lelo, ulaka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakho. So asilonakalisa izwi. Awushumayeli ngezwi uma ungali-understand ngoba uzokhuluma amanga. Bangakanani abantu abakulalele nabazodlulisa ongabazi? Busiyosho esihogweni ey'phingi ney'febe, ushele into ongayazi, ongayenzanga ngqo ngoba ususha ney'phingi, awuphinganga, wavuma izono zakho. Ngakho into ongayazi ungayikhulumi, thandaza ubuze kuNkulunkulu. Ungalikhuluma ivesi ngoba uzonezela, kunezelwe zonke inhlopheko ey'bhalwe kule ncwadi. Uzophungula, kususwe isabelo sakho emthini wokuphila. Ngakho-ke kusibiza ukuthi bangcwele, singalonakalisi izwi ngenxa yenzuzo. Lisho njalo-ke la, ungalonakalisi izwi ngenxa yenzuzo. Uma usulijikisa izwi ngoba ufuna imali, sidlulile uma sake sabakhona isikhathi sabafundisi abasebenzisa imali ezweni lenkosi. Mina into yokuqala uNkulunkulu engibiza ngingakholwa izwi voice, wathi ungayigijimisi imali ngegama lami. Abantu abaningi bagijimisa imali ngegama likaJesu. Bazalwane, iphutha elikhulu lelo elinesijezisi esesabekayo. Ungasebenzisi igama lenkosi uJesu ngemali. Uthi namukeliswe ngesihle futhi yiphani ngesihle. Samukeliswe ngesihle bafowethu. Uma samukeliswe ngesihleke, sidinga ukupha ngesihle. Hayi sikhokhise. Ukhokhisa kanjani? Ngoba phela izwi likaNkulunkulu leli. uMathewu chapter 10 uthi verse 8, phulukisani abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanoxhoko, nikhipha amadimoni. Namukelisiwe ngesihle, yiphani ngesihle. Akufanele ukhokhise abantu uma ubakhulekela. Akufanele ufune umvuzo ngokukhulekela abantu ngoba uphiwe ngesihle nawe dlulisa ngesihle. Khona abantu abakhonsalthwa njengodokotela, consultation fee, umfundisi njalo loyo. Hayi bazalwane, ivangeli elimahhala ayifuni imali. Mina ngingakafiki ekutheni sengibhizi ngale ndlela, ubungibona noma yinini noma ikanjani. Namanje usangibona kodwa sekuyabhukhwa ngoba abantu baningi. Lo 7,000 osekhaya lezwi wonke ufuna ukukhuluma nami. So kukubiza ukuthi-ke wena bhukha, but still noma usubhukhile awukhokhi ngisho isenti. Ayikho imali oyikhokhayo. Kunalokho ukhokhele i-airtime yakho ongifonela ngayo. Ngale kwalokho nje cha, akukho ozobaba uNsibande uyakucela kuwe. Ngiphiwe ngesihle, ngamukeliswe ngesihle, nami ngidlulisa ngesihle ukuze ngithole umvuzo ezulwini. So kuNkulunkulu akafuni abantu benze imali ngegama lakhe noma ngegama lendodana yakhe. Phulukisana abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanoxhoko, nikhipha amadimoni. Mhlambe lezi zinto azenzeki nje usuzohamba uyothwala ngoba uchaja imali. Usuzohamba uyothwala. Hayi ke manje uthwalile usukhokhela ngithi
So yikho kubakhokhisa. Yini nenikhokhayo ke nicabanga. Mhlawumbe ukhokha nje ngoba uzama urekhupha imali yakhe. Useyifuna la kuwena lehambe ngayo. So nawe usuyamnceda ngamanye amagama. Yikho ungezubusiseka nje. Yikho ungezusizakala ngoba unikele altare li-wrong. Mhlawumbe uyakweleta kule nyanga. Uthi hayi ngizoyiqoqa le mali ewubala mina ngizokunikeza. Wena usuyamnika-ke. Amadimoni awayi kuye. Eza kuwe wena uyisource yokuthi aye khona. Qaphelani-ke bazalwane. Sinike samukeliswe ngesihle nathi masidlulise ngesihle. Lithi-ke izwi engilifundayo. Verse 17, 2 Corinthians chapter 2. Ngokuba sinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu sikhuluma phambi kaNkulunkulu sikuKristu. Engabe wena uma ukhuluma phambi kwabantu ukhuluma ukubani? Usuke uKristu noma usuke ukubani? Abaprofethayo kusuke kukhuluma uNkulunkulu ngempela? Abanye bathi umoya ongcwele uthe, awu Nkosi yami ngiyabadabukela uma bemsukela, ngoba ohlambalaza umoya ongcwele akanakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. uMatthew chapter 12 lo uvula kancane la bezivule khona. Siqala ku-30. Uthi ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Verse number 31. Ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelelwa. Verse number 32. Yilo naloyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu yakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayokuthethelelwa nakuleli izwe nakwelizayo. Ngakho-ke ngiyabadabukela, phatha umoya ongcwele uthe, phatha umoya ongcwele uthe. Uneqiniso elingakanani? Uneqiniso elingakanani kusho yena? Yabona ukuthi uzozifaka enkingeni wena. Usukela umoya ongcwele, uyamhlambalaza, wenza isono sokufa. Lesokhuluma ngaso lapha ku1 John chapter 5. Lapha ethi umpostoli akafuni sicelela abantu ngezono zokufa. Isono sokufa, isono sani leso, isono esingayothethelelwa. Verse number 16, 1 John chapter 5. Uthi uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesise sokufa, makacele uyakumnika ukuphila. Ekunika labo abenza isono esingesise sokufa. Sikhona isono sokufa, angisho kuba kucelwe ngaso. Konke ukungalungi kuyisono, kukhona isono esingesise sokufa. Isono sokufa sisodwa nje, ukuhlambalaza umoya ongcwele, ukuthuka umoya ongcwele, ukukhuluma into against umoya ongcwele. Ngeke uthethelele kuleli izwe nakwelizayo. Isono sokufa. Ngakho-ke bazalwane, ungoni ngesono sokufa. Khala kuNkulunkulu akusize. Ungavumi njalo izono okudala ukuthi uthi uyathandaza, uzwe kunento ngaphakathi kuwethuka uNkulunkulu. Uthi uyathandaza uzwe kunento kuwethuka umoya ongcwele. Ngiyakudabukela. Ngoba ususayine i-permit yokungena esihogweni. Ngoba ngeke usathethelelwa kuleli nakwelizayo. Ngakho-ke musudlala ngalamagama, umoya ongcwele uthe, umoya ongcwele uthe. Mangabe uyanginaka mina, ngihlala ngithi inkosi uJesu ithe, inkosi uJesu ithe. Hayi ngoba ngingekho sure, ngisho kodwa angidlaleli kumoya ongcwele. Sokukangaki wena udlalela kumoya ongcwele? Sekangaki wena utshela abantu ukuthi umoya ongcwele uthe, umoya ongcwele uthi? Esho umuntu edla izono athi umoya ongcwele uthe. Esho umuntu enza izinto uNkulunkulu angazifuni kodwa uzositshela ukuthi umoya ongcwele uthe. Mina ngiyazi lento. Kuvuka le engake ngayikhuluma ngelinye ilanga. Abadumisi abayithandayo. Asidumiseni manje bazalwane. Sizokwenza into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza. Umuntu ukwenza konke, phela nje akakwazi, uNkulunkulu akakwazi ukuzidumisa. Sizomdumisa. Khuluma iphutha, qamba amanga. Ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuzidumisa. Iphutha lelo. Ayikho into ehlula uNkulunkulu. Isibindisile leso sokuthi wena uNkulunkulu khona angakwazi ukuyenza.
Kusuke kuwenzani uma uNkulunkulu ekuphephise engozini kuvalwa amehlo? Akukhona ukuzidumisa? Akuzosuka lapho noma umdumisa. Uyena oqale wazidumisa ngokukwenzela into enhle ukuze umdumise. Usuqamba kama umuntu akakwazi ukuyidumisa. Wenze njani? Wakhonka inhliziyo kaFaro. Wathuma yena futhi izifo eziningi kodwa wakhonka inhliziyo kaFaro. Ngoba efuna ukuthi uFaro ayombulala olwandle olubomvu, wayenzani? Wayezidumisa. Ngoba uFaro wayaziwa ngaleso sikhathi okuyona nkosi eyayibusa ingahlulwa muntu. Kodwa uNkulunkulu wayigoba ukuze aziwe, ukuze adunyiswe. Usho kanjani akakwazi ukuzidumisa? Usho kanjani ngempela? Yazi uzoke akushaye ngochoko wena. Akushaye ngesithuthwana, akushaye ngesifo sokuwa. Abese ethuma iy'nceku zakhe zifeze zithi ngegama likaJesu usinde. Uqhamuke lapho usofakaza, uyamdumisa. Umdumisi kahle hle uzokwenza into akwenzisa yona. Uyena ozidumisayo, uzokufuna wena umdumisi. Kanti kahle hle awumdumisi, uyena oyisizathu sokudunyiswa. Ngaphinde-ke nangelilodwa ilanga uthi uNkulunkulu wenza zonke izinto uhlulwe ukuy'dumisa. Angikazi ubani waqala lo moya omubi wokonakala. Umoya ongcolile loyo. Ayikho into ehlula uNkulunkulu. Kwakhona uzulikhipha emlonyeni uthi ikhonto emhlulayo. Awukhulumi wena ngalo nkulunkulu esimkhonzayo. Hhayi usuke uyikhulumela nje. So qaphela-ke izinto oy'khulumayo. Uqaphele ungenzi isono sokufa. Ngisengivesi 17 ubuka sengiwushiye kudala. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo. Khona abantu abashumayelayo ngenxa yesisu sabo. Yilabo abagodla inkemba yabo egazini. Yilabo abangafuni ukukhuluma iqiniso. Ngoba abantu bazohamba ebandleni abese bangaza nje. Usebenzela isisu sakhe. Mina uNkulunkulu unginike inkonzo emnandi. Ngoba njengoba ngiyilana nje studio 3 ngikhuluma ngedwa kahle kahle. Ngibe ngingakhulumi ngedwa ngikhuluma nawe. So akho umuntu phambi kwami engibona ngathi uzohamba uma ngikhuluma iqiniso ngoba vele akho umuntu. Kodwa futhi nikhona phambi kwami emfihlakalweni. Yikho bekuphuma nje ngapha nangapha ekhaya lezwi. Ngoba kunjani? Kuyashisa. Bathi-ke ngesilungu uma kushisa ekhishini phuma ngoba wena uzokushisa. Kodwa uyokhumbula lezi khathi, uyozikhumbula lezi nkonzo. Uyikhumbula iprotection yasekhaya lezwi. Usuphumile sekuvela izinto. Hlala ekhaya lezwi. Zincenge, ulalele. uNkulunkulu uzokusiza uzonqoba. Hayi uzonqoba uNkulunkulu uzokusiza. So-ke uthi uvesi 17 asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu. Ngithi sivela kuNkulunkulu. Masekolose chapter 3 verse 3 lithi uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So uma usibona sivela kuye vele ngoba ukuphila kwethu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So lithi leli zwi-ke asikwazi thina ukonakalisa izwi ngenxa yenzuzo ngoba sivela kuNkulunkulu. How could we do that? Sivela kuNkulunkulu. Siqotho. Sivela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kaNkulunkulu sikuKristu. Baningi-ke bayathanda ukuthi bathi kuKristu, balandelela igama ethi uma umuntu ekuKristu Jesu yisidalwa esisha. Iqiniso lelo. Kodwa phela ukwazi ukuba kuJesu ungavunyi izono zakho. Uyamngcolisa phela lo Jesu. Uba kuJesu ngoba usuhambe indlela efanele uyihambe. Wakhuleka abaseRoma 10 verse 9. Wavuma izono zakho. Then you will be in Christ. And when you are in Christ, no one will stand in front of you. Ngoba mkhulu okuthina kunosezweni. Mkhulu okuthina kunosezweni. Bazalwane angakamqedi uvesi 17. Ngisamthe hloko. Khona la izosithatha sise khona. Kodwa abantu abayeke ukonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo. Wawuze bande uthi asigoqe sikhuleke. Isikhathi sami sesiphelile.
Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga uthando usithande ngalo, siyakudumisa ngendlela emangalisayo. Ngiyacela-ke Nkosi ubusise kuwe lona loyo oyilalelile inkonzo kakhulu, alizwe alenze izwi lakho ngoba ufuna silizwe bese siyalenza. Kuba ushilo wathi uyalilinda izwi lakho. Busisa Nkosi bonke abaletha abantu, liyakhula ikhaya lezwi ngenxa yabo. Wena ungawadli amandla omuntu, makube umvuzo wokulunga wabo kwelizayo. Kube umqhele wabo Nkosi ukuthi bayikhulisile indaba yakho. Busisa-ke lona loyo uNkulunkulu wami, siyacela nasebephumile ubabuyise kakhulu abecebo lakho. Ngoba abanye abaphumile bebethunywa usathane bezosishaya, kodwa wena ngoba uyasithanda wabakhipha wabaxosha. Kodwa khona abaphumile bebona abanye bephuma kanti bona babiziwe baze bakhethwa. Ngiyacela Nkosi babuye. Sikunikeza udumo-ke nangaso lesi sikhathi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu, siyambonga bangcwele. uNkulunkulu abe nawe usetshisa le nkonzo. uNkulunkulu akubusise. Bawunsibande uyavalelisa. uJesu Kristu uyinkosi.